Ancestor, Mr. Banks. How? Uma ubuke kwaze kwafika la, please subscribe qhubeke kubuke video. Ngiyabonga. Ayane. Umthuli kaMaskandi Khano Felicia lichaza ngokwazana kwalo neXolo Melisha nobudlelwane elinabo nalo. Ngiyabonga. Sanibona bafowethu, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngikhuluma nawe Mvelenhle Mwamhlongo isibongo phansi empangeni mhlawumbe esigodini sasemazimini. Izathu bafowethu sokuthi ngenze le video engenza njengamanje kahle kahle ngiphatheke kabi ngicasile nje yabona lento eyenziwa ngabanye babafowethu ukuthi bangixabanise nomthandeni wegciwane. Abantu abaningi bayakwazi lokho ukuthi igciwane ngiyaliseka futhi ngiyalithanda. Bayazi nanokuthi wangibiza lapho yana kwi-TV video shoot ukube mhlambe nganginenxa naye noma mhlambe kube sasinenkinga ungabe wangibiza ukube mhlambe ngangilwa naye ungabe wangibiza ukuthi ngibe khona ngoba kangibiza yabona. So manje kwazi kwafika kulesi sigaba sokuthi anginikeze ithawula. Isizathu sokuthi angibize nokuthi wayefuna ukuthi sishuthe ngoba ukuthi wayefuna ukukhombisa abantu ukuthi akananxena naye yabo, ngoba uyakwazi kahle kamhlophe lokho ukuthi ngiyameseka futhi ngisemdletsheni yabona. So manje iyangicasula le nto yokuthi kube khona abantu abakhuluma kabi ngami abasebenzisa igama lami ngendlela engesiyo yabona. Namhlanje mina ngimubi kunabantu abangenyanyayo ngesizathu sokuthi kunalezi iphukuphuku ezithukishe kwama ngegama lami yabona. Iyangicasula leyo nto leyo, iyangidina leyo nto leyo yabona. Mhlawumbe kube nginawo amandla noma kube ngiyakwazi ukwenza ngabe mhlambe naligcwama ngiyalinikeza ithuba lokuthi likuveze lokho ukuthi mina anginanxe naye uyabona, ngoba ufakazela lokho ukuthi langibiza laze langinika ithawula. Akekho umuntu ongakaza kubone lokho, akekho umuntu ongazi ukuthi mina ngisho ama-interview ami ngiqala ukuhamba bekade ngiphusha igcwama elisha uyabona. Angibazi ababengayibukanga le show ukuthi isizathu kwakuyisiphi ngoba phela yayidlala emini uyabona, futhi kwakuyi-weekend yabona. Wonke umuntu owayekhona wayibuka leya show ngoba idlala SABC 1 yabona, le channel engakhokhela edlala kuwona wonke ama-TV yabona. Ngisho nakwikuqumbane elincane le-TV iyadlala, lakho umuntu ongayibukanga. So leyo nto leyo iyangicasula ngendlela angazi ukuthi ngabeka ngithini. So ngiyanicela abafowethu ukuthi lento niyeke ukuthi nilokhuze niyeseke ngoba manje iyanginyanyisa mina, idicelela isithunzi sami kanye negama lami phansi yabona. So bafowethu ake niyekeni ukuthi nilandelele la page engingalazi ukuthi ngelakabani, nikhole futhi yilo ukuthi yimina othukayo. Ukhona umuntu osokwayibona le ndoda ingena ku live ikhuluma mhlambe lezi zinto ezikhulumayo noma ngicina ngokubona ama post. So bafowethu ngiyacela ukuthi niyekeni ukuyeseka le ndoda ngoba akusinini uyabona. So njengamanje ngiyagcina ukuthi ngiyikhulume lento ngoba mina iyanginyanyisa uyabona. So nje ngiyacela bafowethu ukuthi kube niyagcina ningabe nisangena niyeseke le ndoda ngoba mina ngiyazi akusinina lo uyabona. Ake nishintsheni-ke bafowethu nje base ngikhulumile kinina ngoba kube bekuyimina ngaba ngikhulumanga. So ngikhuluma ngoba lento ngiphatha kabi yangihlukumeza ukuthi kuthiwa mina nginyanya igcokama, mina ngidelela igcokama. Ngiyenzi leyo nto leyo mina yabona, ngoba futhi mhlambe kuthiwa yini odelela igcokama bengeke ngiloko ngicasha mina yabona. Bengizovumela nje ubala ngisho lokho engifuna ukusho mhlambe okubi ngalo kube mhlambe belisitha sami yabona. So manje angiyifuni leyo nto leyo ngoba akusinike lo muntu akazangene ku live
So ngiyacela bafuthu ukuthi anishintsheni le nto, niyeke ukuseka lezi siphukuphuku engasazi ukuthi inja yakho liyana, uyabona. So ke kuselapho bafowethu, ngixolise nje ngokuthi ngigcina mhlambe nginyanya ngale ndlela enginyanya ngayo, uyabona. So kahle kahle ngila bafowethu ukuthi kunomsebenzi ozophuma, ngicabanga ukuthi abantu sebewubonile, yiloke ngu-advertiser. Uma nje le ngoma engiyidlalayo elokhu ikhalela phansi lapha, ingoma ithinta lona igciwane elisha kodwa ngamagalelo alo, uyabona, kuwukuthi ngisho ubuhle nje ngamagalelo alo, ngoba mhlawumbe kube benginenkinga kahle kahle nalo, ungabe le ngoma kanyenzi. So ngiyanicela bafowethu ukuthi niyeseke, ninike ithuba, niyilalele. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi ningilalele, ningibheke njengamanje, senibusise. Shaka.